Sekubingelele sikwamukele ku-channel igama kupastor ngithele nofike okubaleni kufanele ukuthi inamba isinse kusongo 9 ekseni ya 5 ntambama kuma calls uyangifonela au WhatsApp au ngisendela SMS. Okunye kubalili lokho ngaza ukuthi umubuza ngephupho musu ukuthi ukuphupha imbuzi kusho ukuthini. Thani ngiphuphe imbuzi ingiluma noma ngiphuphe imbuzi chaza iphupho la liqala khona uzoligcina la ligcina khona. But awukwazi ukuthi kusho ukuthini uphupha inkomo. Kusho ukuthi ngiphupha indishi. Balichaza ukuthi ngiphuphe ngithenga indishi or ngiphuphe ngibona indishi efile, indishi ephukile, indishi egugile, indishi enjani. Chaza iphupho. Abantu abaningi bavele babuza athi kusho ukuthini uphuphe ibhodo. Ngizokwazi ngani mina ibhodo belenzani ngoba if ibhodo belifile kunomoshi kuzoba nento yakho. If ibhodo linokudla if ibhodo kulenyawo ze3 yabona, if ibhodo lingcolile yabona. So siyazizama ngenza ukuthi if ubuza buza futhi if ungena kwi-video ebesiphendule kuliphupho ukuthi mhlawumbe besikhuluma ngesitsha sichaza ukuthi mawuphupha isitsha kusho lokho musu ukuthi bese uthina uma simhlophe ke chaza ukuthi mina ngiphuphe isitsha esimhlophe yabona. So okay, unomvuselelo ngcambelo nomvuselelo ngcambelo uthi ngicela ukubuza mawuphupha istofu for plate into freezer but asifocus kwi-4 plate kwi-stove ke nje uphupha istove nake singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha istove kuwuphawu oluhle uma sishisa, lusho ukuthi ungalindela inhlanhla nokuthuthuka noma ukuphumelela ngenxa yokukhuthala, ukuyimisela nokuyikhandla kwakho. uJeremiah 36 verse 22, inkosi yayihlezi endlini yobusika ngenyanga yesishiyagalolunye, iziko elivuthayo liphambi kwayo. 2, kuyenzeka uma uphupha istofu kube uphawu olubi uma sishisa, olusho ukujikelwa, ukuvukelwa noma ukuvukelwa abantu abangase bezama ukukuthethisa noma bekubeka insolo noma bakukhaphele. Ngabona uHosea 7 verse 6, lapho sebeshisile izinhliziyo zabo ngamacebo zibe njengeziko, umphekisinkwa wabo ulala ubusuku bonke, ekseni liyavutha njengomlilo wamalangabi. uHosea 7 verse 7, bonke bashisa njengeziko, badla abahluleli babo, onke amakhosi abo ayawa, kungekho phakathi kwabo ongebizayo. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha istofu uphawu oluhle uma sishisa, lingasho uthando, intshisekelo noma umdlandla namandla lokwenza izinguquko ezinhle empilweni yakho yabona. 4, ngokwenkolo uma ungenze kuphupha istofu uphawu olungaba lubi uma sishisa, lusho umzuzu omubi wokubhekana nolaka, izilingo ezinzima noma izivivinyo ezinkulu ngenxa yeziphambeko zakho phambi kaNkulunkulu. Izaga 17 verse 3, ukhamba luncibilikisela lungolwesiliva nesithando ngesegolide, kepha ovivinya izinhliziyo nguJehova. uHezekeli 22 verse 22, njengokuncibilikiswa kwesiliva phakathi kwesithando somlilo, kanjalo ke lokuyaniya kuncibilikiswa ngakho phakathi kwaso, nazi ukuthi mina nguJehova ngithululile ukufutheka kwami phezukwenu. 5, ngokwesintu uma uphupha istofu ngaba uphawu olubi vele uma sishisa ngoba lungayikhomba ke intukuthelo, kodwa ke manje engeke idalwa engeyamathongo yabona, esuke izothululelwa kuwe ngenxa yokungenza okufanele mhlawumbe emsamo noma edalweni lakho yabona. Besibheka istofu esishisayo, siyoqhubeka sisibheka istofu mhlawumbe ngenye indlela ehlukile, but la sifocus ekutheni masishisa nje lokho singakusho. Siyabonga, be blessed, akufame umusa. Siweni phansi ngamatulu, sikhuleka kuyo Jesu.